Imini yeSabatha mayibenhle kwabangcwele. Eyenamuhla inkonzo yeSabatha sizoyiphathelwa ngumfundisi uSD Nduli wasethempelini laseMseni eNkandla ngaphansi kobuholi benkosi ukukhanya kwelanga Phinda Shembe weNazareth Baptist Church. Bantwana bahle base-Afrika ngithunywe inkosi yamaNazaretha ukuba ke ngethule lenkonzo ngalolu suku olukhulu lweSabatha kulomsakazo omkhulu ukhosi. Ngizocela ukudlula encwadini. Incwadi kaIsaya yesihlanu ivesi lama-20. Kubona abasho okubi ukuthi kungokuhle nokuhle ukuthi kungububi. Ababeka ubumnyama bube ngokukhanya nokukhanya kube ngobumnyama. Babeke nokubabayo kube ngobumtoti nobumtoti bube ngokubabayo. Amen. Kukhona abantu abaye behlangane bakhe iqembu elithile elinenhloso eyodwa efanayo phakathi kwabo bonke. Ebese ke leli iqembu labo beyiqamba igama elihambisana nenhloso yabo. Igama abazobizwa ngalo. Abanye abantu ke baye behlangana ngenhloso yokuzingela. Ebese bebizwa ke ngokuthi bayinqina. Laba bantu uma bezingela basuke bengazazi ukuthi bazobamba inyamazane ezingaki.
Kodwa lento ayibakhathazi kakhulu ukuthi bazobamba inyamazane ezingaki, ngoba bayazi ukuthi njengoba beyinqina nje inyamazana abazoyibamba eyabo bonke bohlukaniselana ngayo, noma ngabe zingaki inyamazane bohlukaniselana ngazo. Uma inqina ke ihamba iyozingela, kuye kuthi mase beqedile ukuzingela ebese bebuya ke nalezi nyamazana abayitholile. Uma befika enhlukanandlela ilona lo esezothatha indlela yakubo, ebese ibekwa phansi zonke lezi nyamazane bese ziyahlinzwa, bese kuhlukaniselwana ngenyama, kubekwa amaqoqwana enyama, kuye ngokuthi bangaki. Uma sebehlukaniseleneke ngale nyama ilona lo ke uyecije uthi ebese echoma inyama yakhe ke azohamba naye ekhaya. Uma umuntu ezingela lapha kule nqina usuke ngazi ukuthi uzobuya nenyama engakanani, kodwa akwaziyo naneqiniso nakho ukuthi akeze ukubuya nenyamazane ephelele, ngoba uzingela nenqina, uyilunga lenqina, fanele kuhlukaniselwane ngale nyama yale nyamazane ezotholakala. Uma kuwukuthi inyamazane ibanjwe iphila, kufanele ibulawe ukuze phela ihlinzwe kuhlukaniselwane ngenyama. Baye bengahlukaniselani ngomphefumulo wayo. Abanawo amandla ngaphezulu komoya, abanawo amandla ngaphezulu komphefumulo. Umphefumulo, umoya wale nyamazana abawazi nokuthi mawuphuma ubheka ngaphi. Lapha ebandleni lamaNazaretha ilokhu iqaliwe lenyanga kaMeyi, kukhulunywa indaba eyodwa. Kukhulunywa indaba kaMprofethi Isaya umqali wendlela, umprofethi wama-Afrika. Kukhulunywa indaba yokuhamba kwakhe, ngoba wahamba ngayo lenyanga esikuyo ngomhla ka-2 Meyi 1935. Khulunywa le ndaba ke yonke inyanga kaMeyi, kubatshazwa lemisebenzi yakhe ayenza nezimfundiso zakhe ayifundisa abantu eminyakeni engama-25 ehamba nabo. Ukumkhumbula kwethu ke umqali wendlela ngeke kusisize ngalutho uma sizomkhumbula kodwa singakhumbuli zonke izinto asifundisa zona. Uma umqali wendlela ke esezohamba, kubantu ababekhona wayehamba nabo, wakhuluma wabathembisa ukuthi noma ngihamba abantu abami ningaphatheki kabi, ningakhathazeki, ngoba endlini yami kovuka omunye ozonihola ebese kuvuka umoya wami usuwembatha inyama yalowo ozonihola. Okusho ukuthi umprofethi wasishiyela ifa thina maNazaretha, ifa lokuthi njalo siyohlale sinaye ozovuka endlini yakhe asihole, ngeke size simeswele umholi. Waphinde futhi wasishiyela ifa lomoya wakhe ukuthi uzovuka umoya wakhe wembathe lenyama entsha. Ngempela ke asize singameswele umholi, njalo mangabe kuhamba umholi kuye kuvuka omunye endlini yomprofethi asihole. Asize singahlupheka ukuthi umholi sizomthathaphi. Kuhambe kwahamba ke ebandleni lamaNazaretha, kwafika la ibandla lifika khona enhlukanandlela. Kwase kufanele ukuba inqina ibulala inyamazane ukuze kuhlukaniselwane ngenyama, ngoba phela le nyamazane eyenqina yonke, ngeke ihambe nomuntu oyedwa. Uma ibandla lihlukana ke sibese sehlukaniselana ngoShembe, sahlukaniselana ngenyama kaShembe, njengoba ethi endlini yakhe kuzovuka inyama entsha ezosihola. Uma sehlukaniselana ke ngale nyama kaShembe, ilona lowo ke wayisedonso wakhe esethi woza ngapha sibheke ngapha ube umholi wami, nomunye wadonso wakhe wathi woza ngapha ngikukhonzele ngapha. Base bebabaningi abaholi, kwavuka abaholi abaningi endlini yomprofethi. Okusho ukuthi njengoba umprofethi eshilo ukuthi kuyovuka omunye endlini yakhe asihole, base bevuka bababaningi ke manje. Indaba enkulu ke esibhekene nayo, yebo sehlukaniselene ngenyama yomprofethi, akekho ngenayo umholi, lo nalo unomholi wakhe. Kodwa nansi indaba enkulu, lo moya wakhe athi umprofethi uzovuka wembathe inyama entsha,
sihlukaniselana kanjani ngawo? Siyakwazi nokubona ukuze sihlukaniselane ngawo. Njengoba inqina ihlukaniselana ngenyama yenyamazana, yehlulekile inqina ukuthi ihlukaniselane ngomphefumulo wale nyamazana ngoba bakwazi ukubona. Thina-ke sizohlukaniselana kanjani ngomoya kamprofethi lo ozovuka wembathe inyama entsha? Ngoba lo muntu ozovuka endlini yomprofethi ahole ibandla akaphelele uma umoya lo kaNkulunkulu awunikeza umprofethi ungeze ukuvuka wona wembathe inyama yalowo muntu. Lo muntu uyafana nalenyamazane esibulewe engenawo umoya okuhlukaniselana ngayo inqina. Akahlukene nayo ngoba uma sekwehlukaniselwene ngenyama yenyamazane, uma umuntu esephethe inyama yakhe hambe ekhaya, uma ehlangana nomuntu embuza ukuthi yini lona oyiphethe na, kuyenzeka athi inyamazane, ngiphethe inyamazane, kodwa usuke engaphethe yona inyamazane. Ngoba inyamazane kufanele kube yizo zonke lezi icucu zihlangene ndawonye ebese ziba nomphefumulo. Njengamanje usephethe inyama yenyamazane, thina manje sihleli nenyama yomprofethi, kodwa umoya womprofethi ke wona sehlukaniselana kanjani ngawo? Umprofethi wasethembisa njengoba ngisho, wathi njalo uma ngabe kushaya isikhathi okwaphuma ngaso umphefumulo wami anongikhumbula. Wathi njalo makushaya isikhathi engabe kwangaso phansi emhlabathini anongikhumbula. Uthi-ke niyothi manikwenza lokho nami ngiyonikhumbula lapho engiyobe ngikhona. Uthi kwaphakade bengizelwe nanini ngiyakuba khona. Lokhu okungikuthi ngiyohlale ngikhona ngomoya phakathi kwini. Endlini yami kuyozalwa omunye uNkulunkulu amvusa nihole, ebese umoya wami usuyembatha lowo-ke ovukile oniholayo. Uma simkhumbula umprofethi kodwa singakhumbuli imfundiso zakhe, singakhumbuli umoya wakhe ungekho phakathi kwethu, konke esikwenzayo kuyize akulutho, kufana nenyamazane efile. Sengathi-ke singathi masimkhumbula umprofethi sikhumbule nomoya wakhe, siwufune ukuthi uphi, ngoba iyona nto ebaluleke kakhulu kunenyama, umoya wakhe obaluleke kakhulu. Njengoba sesaba nabaholi abaningi kangaka phakathi kwebandla lamaNazaretha, into eyodwa singayazi umoya wakhe ukuthi-ke uphi wona ofanele siwufune. Ngiye ngimangale ngiphatheke kabi uma ngizwa amakholwa ekhuluma ngokuthi kufanele kube nabaholi abaningi abahlukene, ngoba isiprofeto senkosi ilanga yathi kuyohamba kuhambe kube nabaholi abaningi, kube noshemba abaningi. Yebo, inkosi ilanga yakusho lokho, kodwa kwangesona isibusiso, kwakuyisiqalekiso, kwakungemnandi isho kanjalo, futhi ayigcinanga ngokusho lokho. Ithi lapho phakathi kwenu kuyohamba kuhambe kuvela abantu abahlakaniphile abayothi kuyekeni konke lokhu ushemba nifundise khona, nezokuthandwa yibona. Akunjalo yini namhlanje? Yathi labo shemba abaningi bayobe bekhonza imali, bekhonza ukukhulekelwa kuthiwe inkosi, bayobe bephuza utshwala. Manje-ke kwangaba yisibusiso esinjani leso? Kwakuyisiqalekiso leso. Uma umuntu ehlushwa izingane zakhe ekhaya ziphuza utshwala kakhulu, ebese ethi umuntu sengiyabona ukuthi mase ngihambile lapha ekhaya kuyoba umuzi wotshwala. Uma izingane zakhe ziphuza la, kufanele yini uba zithi kwasho ubaba wathi kuyoba umuzi wotshwala lo? Kufanele yini ukuba zisho kanjalo? Ngoba phela uyise wayeyikhuluma lento ediniwe, phatheke kabi. Kwakuyisiqalekiso lesi. Le ncwadi engiyifundileke ithi kulowo ophendukezela izinto ukuthi into iyimbi athi yena inhle, akhohlisa abantu athi inhle lento. Ithi into kungeyiyo athi yena yiyo, akhohlisa abantu. Kuthi kumnyama athi yena kuyakhanya, kuthi kukhanya athi yena kumnyama, kuthi okuyikho athi akuyikho. Kube khona abantu abayebethi umholi ekhethwe uNkulunkulu bethi bona kuyena, bese kuthi ongakhethwanga uNkulunkulu bethi uye. Uma-ke senza lokho siyafana nalabo abantu okukhulunywa ngabo kule ncwadi, ngoba ushemba akasifundisanga lokho, akasifundisanga ukuthi asophikisana noNkulunkulu.
akasifundisanga ukuthi asophikisana naye. Ithi ke le ncwadi kulaba benza lokho. Okungukuthi laba benza lokho kunecala elibalindile. Icala ke mawunecala uyulibone ngomhla wokuphela usufika phambi kaNkulunkulu. Usufika phambi kaJehova umdali wezulu nomhlaba. Sekuphenywa incwadi bese zivela incwadi zakho ezikhuluma ngawe. Uthi kushembe wena ubusasho lutho lapho. Konke kusuke sekuhlelo obala. Nowakwenza ebusuku kukhanya sengathi wakwenza emini. Uma ushembe ethi wonke amaNazaretha wabe munye njengebumba likasemende. Athi amaNazaretha ningahlali ngokuhlukana. Ibani munye. Wayengazini ushembe ukuthi kuye kube nezinto ezihambe ihlukanisa abantu mabephila. Wayengakwazi lokho. Wayengeve yini ushembe eshiso ukuthi uyazi ukuthi ukuhlukana kwethu kuyodala ukuthi sehluleke ukuhlukaniselana ngomoya wakhe. Sehluleke ukuhlukaniselana ngomoya kaNkulunkulu. Kwakungeve ineshiso yilokho ukuthi phakathi kwethu kuyoba khona abayohamba bengasenawo lo moya kaNkulunkulu ngoba wehlukana. Ngeke size sikwazi ukuhlukaniselana ngawo ngoba asiwuboni lo moya kaNkulunkulu. Uma ke sithi siyamkhumbula umqali wendlela, ukumkhumbula kwethu akusho lutho. Uma singamkhumbuli ngezinto asifundisa zona, singamkhumbuli ngezinto asitshela zona, ukube besikwazi ukuhlukaniselana ngomoya kaNkulunkulu, ngabe sonke asinankinga siyahlukaniselana lona lo mholi simembathise umoya kaNkulunkulu. Kodwa ngoba sikwazi ngeke sikwazi ukuhlukaniselana ngawo ngoba sikwazi ukubona lo moya kaNkulunkulu. Kungenzeke yini ukuthi sihleli nenyama, thina sithi sihleli nenyamazana, kanti sihleli nenyama yenyamazana ezobola iphelele khona la emhlabeni. Kuye kuhamba ushembe kuvuka omunye endlini yakhe asihole. Kodwa inkinga esibhekene nayo inkinga yomoya wakhe ukuthi ke wona sizomembathisa kanjani uma lo mholi kungowethu ekhethwe yithi engakhethwanga uNkulunkulu. Noma kungakuhle kanjani kodwa khona la kuyiwa khona lapho kuphela khona konke ubuqili. Sithi isihlabelelo sikaShembe kukhona lapho kuphela khona ubuqili. Uthi buqedwa ngomlilo. Wonke ukwazi nobuqili bonke basemhlabeni khona la kufike kuqedwe khona ngomlilo. Khona lapho esiya khona emajikeni lapho kungadlulwa khona, lapho kungadluli khona nombani. Uma sesifike ngale kwethuna siyobuzwa naye umholi wethu, siyobe simiswe naye ukuthi wena wawuthunywe ubani, wena wawutshelwe ubani ukuthi yenza lokho. Kwangeyikho ini lokho okukhulunywa ngakho kule ncwadi ukuthi wena uphendukezela izinto zikaNkulunkulu, uzenze izinto zakho ebese utho umnyama uthi kumhlophe. Noma umuhle kanje lo mgwaqo kodwa ake sibuke impawu, ake sibuke amabhodi ukuthi asakhuluma ngakho yini esakufundiswa, esakutshelwa ukuthi lo mgwaqo oyekhaya lendlela ekhaya soyibona ngakho zisekhona yini impawu. Uma zingasekho impawu seyishonephi, sishonsephi lezi impawu esayitshelwe uShembe. Singephindele yini emumva sisenethuba sifuna indlela ekhaya ngoba uthi uShembe kunesikhathi esiyosondela empilweni yomuntu lapho engeke sakwazi khona ukuguqa athandaza, angeke sakwazi ukuthi noma efisa ukuyobona inkosi yamaNazaretha engabe sakwazi ukuya ngoba umzimba wakhe uyobe usuphelelwa amandla. Uthi ngaleso sikhathi ubungasakwazi ngisho ukuyiphunga, uyobungasakwazi ngisho ukususa impukane uma ihlala phezulu komzimba wakho. Uma ke sinovalo lwaleso sikhathi esosondela singephindele yini emuva senethuba ebese sifuna impawu, sifuna indlela eyekhaya le esayiyalelo uShembe ukuthi ibonakala ngaziphi impawu indlela eyekhaya. Kunoma siqhubeke siqhutshekise ukuthi imuhle umgwaqo esihamba ngawo, sizolinyazwa yiwo lo mgwaqo ngoba uShembe uthele indlela idlule engozini. Uthi balimazile abaningi ebebeyithanda le ndlela, uthi idwala elibushelelezi abaningi abadluli kuleli idwala ngoba libushelelezi. Uthi limaza abayithandayo njengoba uyithanda kangaka nje le ndlela ohamba ngayo uyolimala yizwi ithanda uma unganakile ungakwazi ukubheka impawu. Ake sifune indlela kaMprofeti
Sithi masimkhumbula simkhumbule ngokwendlela yakhe ngoba uma singahambi ngokwendlela yakhe ukuhamba kwethu kuyise kufana nenyamazana efile engasenamphefumulo le nyamazana nje obisifile nje izobola ebese iyanuka. Sengiyabonga abantwana abahle basesizulwini inkosi ebusiseni ebusweni.